KwabaseKorinte bokuqala isahluko se-13 soqala ukufunda evesini lokuqala. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Noma nginokuprofetha ngiqonde izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, anginto yalutho. Noma ngabo abampofu konke enginakho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akungisizi ngalutho. Uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunagqubu, aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Lubekezela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka, nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka, nokuba kungukwazi kuyawukhawuka, ngokuba sazi ingxenye, siprofetha ingxenye. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo, lokho okuyingxenye kuyakukhawuka. Lapho ngisengumntwana, ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazindlisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda, ngayeka okobuntwana. Ngokuba manje sibona esibokweni kalufifi, kepha lapho sobukana ubuso nobuso. Manje ngazi ingxenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokuphelele, njengokuba kade ngaziwa ngokuphelele. Manje-ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando, lokho kokothathu, kepha okukhulu kunalokho luthando.